Viva Youth League, viva! Viva Youth League, viva! Viva Msholozi, viva! Makomrade ungijabulisa kakhulu ukuthi sizinyanga kwaqala sithi siyenza lento nithi siyajoka. Iyenzeka manje iyabhidlika iANC. Luya udonga. Hamba wetshela inyanga ngakini ukuthi ayiqinise kakhulu. Uyafika kubona. Laba babetshela ukuthi ngeke sibawise bayawa manje. Kusasa makomrade lokho kusayo. Kujwayele ukuthi makunemoto gate yangapha o60 kuyanetha ngithi ngiyakhumbula ngomhla ka26 December kwenzakalani kwanetha ngithi umsholozi wangena kunjalo na this time kuzobe kunetha siyaya khona lapha ngithi so ke ma comrade sonke ngicela sipheleleni kusasa sihlangane nandi drive thatha iveni lakho musuku lishiya iveni lakho noma lingathelile sizokucashisa ungakushiyi umakhelwane wakho uthatha isithuthuthi sakho konke lokho esikwenzayo sikwenza under igama lokuthi #gcwalisa imabhida. Imabhida alithi Joburg malifika neCape Town balifike nje seligcwele nibakhombisa siyayenza lento sisodwa without ni angithi sokusasa sonkeni asisukumeni sithatha iskipha leso tuzosigqoka ngomhla sigqoke kusasa sisiyeni khona hayi mangenazo zo3 first come first serve ngiyobanikeza abawu3 enginazo siya kusasa kwimoto gate khona ngithi siyabonga kakhulu.